Siphetha ngezithi abashayeli bamakhumbi esikhumulweni saseMtshezi enyakatho yeKwaZulu-Natal bavuke namhlanje badlubha izingubo zabesifazane ukubungaza inyanga yembokodo. Bekuchwaza sonke isikhumulo samatekisi abashayeli beshuqula amaduku emakhanda anezinwele ezinde ama-weave bagcoba ne-makeup baruja ngisho imlomo. Bathi-ke bebungaza inyanga yabantu besifazane besho nokuthi bafuna ukuthi abagibeli babo besifazane bajabule futhi bazizwe bephephile. Kanti futhi bebefuna ukuzwa ukuthi kunjani ukuba sephinifeni nasezicathulweni zabesifazane. Lo mkhankaso ugqugquzelwe ngabaphathi obabudlamini, uMabaso noMfuphi. Abashayeli bathi phansi ngokuhlukunyezwa kwabesifazane. Umesi Simabizela lokhulumayo usuku lanamhlanje kodwa phela umesi Simabizela lokhu esikwenzayo namhlanje sikwenza kulenyanga yabantu besifazane siwo driver base escort. Sibungaza nje ukuthi ke abantu besifazane nabo bebona ukuthi sibathanda kangakanani bengahlukunyezwa. Indlela esibathanda ngayo asifisi ukuthi behlukunyezwe abantu besifazane. So yiloko esizama ukuthi ke sikutshengise emphakathini nakuyo yonke indawo ukuthi ke abantu besifazane babalekile, bafuna ukuvikelwa ngaso sonke isikhathi, sibavikele, sibaphe uthando lolu abalidingayo.